Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Kumafofuke njengede ngabani isamba umngosanga lala maqedo lala bafoza nokho nje sikhondla khondla uthi mawuvimba ngala uthuka usungalingi umkhovu oyiphayo madakeni oyishasa nketela. Siyabingelela mbukeli lapha ekhaya le iNethezeka TV sihambile sasafika kwaMashu kwaB. Bazochaza ke abafowethu esifikele kubona la ngoba inkinga zabantu ayifani. Into esizele la indaba yendlu elokhe yahlala iminyaka ikhona la ekhaya iyavuza kungena amanzi khona baningi bangumndeni abahlala la kukhona ngisho asabesukile la abathandayo ukuzohlala la ekhaya kodwa ibona abazosithatha besibeke ngodaba. Nkosazana ngiqale kuwena angikubingelele ngikwamukele kuNethezeka TV. Ngiyabingelela nami igama lami uSamkelisiwe Zondi ngihlala la kwaB kwaMashu. Sinenkinga la ekhaya umuzi sihlala ku2 room sashonela bonke abazali la ekhaya sasala siyintandane nje. Umuzi wala ekhaya umncane u2 rooms kanti sibaningi thina kuyavuza makunetha futhi amanzi angena ngapha aphuma uneyimbobo yonke indawo nje. Sisaba ngishingwa kuthina ukulala kuwona endlela osuyiwona ucrackile. Sifike kahle sifike linetha nezulu ekutheni ukuthi ezinye zezinto suke siyibonela thina ngoba sifikile la ngiyabona amathantala amanzi la akhona la egcekeni. Akucacisele umbukeli lapha ekhaya ekutheni ukuthi inkinga enibhekana nayo makuthiwa imvula ngempela iyana. Mase kunetha kuba isimo siba sibi ngoba kuyaphoqeleka ukuthi sivisane isivuko swabuka amanzi nje egeleze ngene ekitchen azophuma lapha ekamereni njengoba ubona nje nawa amanye akade swadudula ngoba bese kugcwele yonke le ndawo. Yeah. Ezinye inkinga ke ekhona la ngibona kukhona imizi othola ukuthi isifakelwe imixhaso. Ngabe nina nike ubhalise umxhaso noma nizame ekuthenini ukuthi nobhalise umxhaso? Cha besingakaze siubhalise kahle laba abantu abasondelene nekhansela bona bafike bangqongqoza emzini basho ukuthi thina sizonakhela la ekhaya nje basazi isimo sethu kodwa abakazi bafike ngisho yedwa ukuthi hayi nakho sesifikile sicela nilungiselele ukwazi kwasifike ngosuku olukuthi sizondilizela umuzi khona kuzoba abusha umuzi kodwa akaze fike ngisho noyedwa la ekhaya. Okay, uke wakhuluma udaba oluthi nike nishonelwe abazali. Ake siqale lapho, abazali bashone nini? Lesi simo seniphile isikhathi esingakanani naso lesi simo enibhekene naso? Ugogo washona ngo-96 washo ukuthi omabethu mama wami noma mkhulu bashona ngonyaka owodwa ngo-2003 waphinde futhi washona noma mkhulu umamncane ngo-2006 kwasithi ngonyaka ophelile wokugcina nje kwabo malume naye wadlula emhlabeni. Bonke nje abasekho nje abantu abadala la ekhaya sekuyithina nje sibambela ekhaya siyingane. Ingane ngiyayibona ekhaya mangibala nje ziningi kakhulu angazi ukuthi ngingabala zingakhi la egcekeni ezinye nikhuluma ukuthi sezizeza phuma ekhaya. Isiphi isimo esenza abantwana beze bephume bohlala ngaphandle? Inxa yokuthi azikho indawo zokulala indlu incane yona encane u2 rooms noma sizama ukuthi sakhe eminye imjondolo ngaphandle kuyafana akwaneli muntu. Okay, kulungile. Ngizobuya ngalapho. Bhuti wami angivele ngikubingelele ngikwamukele kuNethezeka TV. Kunjani mfowethu? Igama lami nguThabiso wakhona la ekhaya kaZondi. Mfowethu kunzima ngempela la ekhaya ngendlela isimo siyona. Yeah. Kunabanye abafowethu nezingane zethu ezinye engahlala la ekhaya ngenxa ukuthi indlu incane. Abantu bayakhela izindlu la ngaphandle but la kuthina lokudlula nje lokudlula kwenzeka izinto ezenzakalayo but thina asazi ukuthi kwenzakalani kodwa nje uNkulunkulu ekhona kunzima. Okay, ake sibuye la usisi ukwakhuluma indaba yekuthenini ukuthi akubhaliswa la imixhaso ekutheni ukuthi izobhaliswa kuye kufike abantu benokhe umuzi ngomuzi mabethola lo khona mase kukhulunywa naye mase bayasho ukuthi hayi inamba yeni esinika yona sinani nizofika sinakhela umxhaso kodilizwe. Nina isimo seni basazi kusukela nini? Yabona nje since kwahamba abazali la ekhaya into nje ekhona eyaziwa vele ukuthi lapha kulwa muzi baningi and umuzi mncane yabo. So akaze kushintshe lutho mfowethu yabo. Namanje mfethu
kunzima. Yabo nje futhi nje kade kunetha ke. Izingane izolo. Nje kade kunetha nje liyela netha usuku lonke izolo. Kudinga ukuthi bavuke bonke. Kudluliswa amanzi ngoba angena ngala aphume ngale. Omunye umbuzo uthi ngoba ngibonile laphana mawungena ekamereni la kuhlalwa khona okuyindawo nje okubuye kuhlalwe kuyona futhi iphenduka i-dining room okubuye kulalwe kuyona kulalo kanjani kulesa space esikanjeyana and ngifuna ukubheka futhi nokuthi makukhulunywa ngale ndawo okulalwa kuyona obani abasuke bekhona laphana amantombazane asuke khona kuphela noma kukhona nensizwa. Zikhona nensizwa nezintokazi but ke abanye ke bayabambola lemizini yabantu mfowethu. Yes bahambola lemizini yabantu ngenxa usukuthi phela umuntombazane nomfana ngeke kulale ndawonye. Yes so nje mfowethu isimo sinzima ngalendlela ukuthi kwawena nawe uyayibona indlela ukuthi umfana nentombazane abakwazi ukulala ndawonye because komunye unezimo ezenzakala kuyena nomunye kunezimo ezenzakala kuyena so akumele labantu babe ndawonye futhi ube namakamera ukuthi okay lo uhlala la lo kanje. Okay, ake ngibheke la ekuthenini ukuthi nina kahle enikhala ngakho isekuthenini ukuthi nani niyafuna ukukhumbuleka kakhulukazi la emphakathini. Senike nahamba yini nayo nokha khona mhlawumbe khona laphana endlini zekhansela ema-ofisini akhona nisho ukuthi hayi inkinga yethu ngiyabona ukuthi niyayibona kukhona yini eningasiza ngakho kukhona nike nakwenza lokho. Bahlezi beyifikela ke abantu ke la makwenziwa lezi zinto zokulungiswa kwemisa la ekhaya kwaqala kwafika belungu mhlawumbe kwaku 2001 bafike bashutha indlu yonke la bathiwa kuzobuyeka even namhlanje lutho akaze kwenzeke lutho bafika yabona maqala nje kwenziwa izinto bafika bezoshutha benze yonke into emva siphinde sibabona yabo bakuze kubuyeke ngesikhathi mhlawumbe sekunonto ezokuvota ke sekulombe befika ke bengena house to house uyichethi bazobuya abangaphinde babuye thina sikufisayo nje ukuthi Nkosi yami basakhele indlu umxhaso ke lo ke sikwazi na ukuthi ukuphila siqhubeke phambili namanzi ke aqhamuka ngaphezulu la ayasihlukumeza shem because angena endlini usisira uyazama Nkosi yami nemali yakhe yeqolo la sesizazama nokuthi sikhulumeke nale genge yokufika ngiyezwa abanye bayabashaba abajaha benzana thina ke sabafaka la ekhaya ba rent mfowethu siyakwazi ukuphila ngabo ubeka icontent yabo ngoba kuba bekho nosisa akekho ngabe kunzima kakhulu la ekhaya. Okay ngifuna ubuya lana ke ekuthena ukuthi nathola icontainer mase niyabaqashisa uzothola icontainer wayithola kanjani ngoba ngizwe sisayixoxela nje uthi uyenzile leyo mzamo ukuthi kutholakala icontainer kwenzakalani. Kahle ngahlangana nabafowethu bengihlala phezulu kababa wami le kaNtanzi phezulu so ngababona lamajida ngoba ade afika vele la khona omnye ngilingana naye bembiza ukuthi uThedi so ngase ngiyakuyena Thedi ngathi I've got a space ekhaya nenza kanjani mawukuthi ngifuna ukurenta nibeke icontainer kanje wase yangichazela ke lo mthi ngathi mina woza lapha ekhaya uzobona and then wafika wabona ispace and then wabeka icontainer yakhe waqasha kanjalo uyasikhokhela ke siyazama ukuthi kupatanise kuphila nje njengoba ubona nje mfowethu. Ngizwe kahle mteka baba kube yiso elihle lelo lokuthi nizame ukuphila ngifuna ukuya lana ekuthenini ukuthi ke abasebenzayo la ekhaya ngabe ubani ukhona yini umuntu osebenzayo kusonke lesi simo enibhekene naso. Cha ngifuni ukuthi khona ukuthi thina kukhona osebenzayo amatoho sisi ukubamba amatoho la abambe khona futhi uyena futhi umuntu ohola naneqolo uyena umuntu obelekelela kahle yabo uyena osiza unanokubambisana ukhona until kuze kufike le container but bekuyena nje Nkosi yami emile nje. Yes ngizwa kahle bhuti wami angikubingelele. Yebo sir. Okay igama nesibongo Siyabonga uBrian Lindani Zondi. Imake ngiyakubona usungwevu isihambele iminyaka lesi simo sikuthola wena uhlele ekhaya awukho umsebenzi owenzayo. Yebo manje akho into engiyenzayo akho amatoho ngoba manje nangiphila ngabafowethu labo nomdadewethu. Uphila ngabo nawe. Ya wesikhashana. Oyi ngizwe kahle mteka baba mbuke lapha ekhaya into ebalekile isekuthenini ukuthi ezinye zezimo ezikanje ziyenzeka kube khona mhlawumbe nomsamariya olungileyo obonayo ukuthi cha yena uma kusalindwe ikhansela akeke ezobona nathi singamemukela esibhalela la kuNethezeka TV ungabhala lapha na uthi @nethezekatv@gmail.com kulula nje uthi nethezekatv@gmail.com
uyabhala laphana ku YouTube kahle kahle njalo uthi mase uyangena futhi kwi-email uthi kwahlala unethezeke@gmail.com. ake ngibuye la ngizobuyela kusisi kuningi sisi osekukhulunyiwe kuningi osekwenzekile enikubukayo emphakathini ukhala ngokuthi niyeqiwa isiphi isizathu wena osibonayo ukuthi kungani neqiwa? Ngeke ngisizishisa isizathu ukuthi indaba seqiwe ngoba asazi nathi ukuthi kungani beze benze le nto abayenzayo. Ngoba hlezi nje seqiwe noma bethiwa bafika khona laba bafika basondele nekhansela umuntu ubhala igama lakhe ne-ID ngoba kusakwazi ukuthi uhlala nezingane eziyintanda kanje khona into ezotholakala lapha kuma-food parcel ngicine ngokubhalisa emva kwalokho ngizose kuzothi hhayi asetholakala ama-food parcel kodwa singakazi sithole ngisho elilodwa thina. Okusho ukuthi sonke lesikhathi makubhaliswa nibhalisela ama-food parcel la anikazi nje nina nabhaliselwa wona? Cha lutho bhuti. Angikaze niwathola? Asikaze siwathona. Okay. Bhuti wami leso simo kuwena umuntu wesilisa vele kubhlungu uma umuntu wesilisa ungasebenzi. Kubhlungu futhi ukubhekana nesimo esikanje uthola ukuthi usisi olilekelela lapha nalapha. Kubhlungu futhi lokhu ukuthi kubhaliswa amagama wonke umuntu la ekhaya nilindele mhlawumbe okuthile okwama-food parcel. Ngiyazi ukuthi imisebenzi ngisho ayitholakali njalo kalula itholakala kanzima. Ngifuna ukubheka la ekuthenini ukuthi kulesi simo ke okufika la ekuthenini ukuthi kukhona kuze kuthiwa mhlawumbe nizolekelela ngama-food parcel egcine engafikanga uthola ukuthi abantwana bayathembile ukuthi kogcina mhlawumbe kufika okuthile kuwena njengomuntu wesilisa kuphatha kanjani? Kunzima mfowethu yabona ukusuka nje ukuqala nje bafike bazombhalisa usisi bathi okay lapho uzofika thola ama-food parcel mase efika phambili lapha igama lakhe alikho sekwenzeke kaningi lokho kwamina kwangilimaza aze aqinisekise nje sisi ungabusaya kulezi zinto asihlale nje sigaye usizi lethu lezi esiphila ngoba manje kobuseka ngabantu baphethe izinto lapha nokuthi ubuye awuphethe lutho kodwa utsheliwe ukuthi lapha ubhalisiwe na ukuthi ke phela sithi mhlawumbe kunalezi zinto zomaqembu ukuthi uliphi iqembu wena wini yeah Imake akukho yini la mhlawumbe enakanathinteka khona kwamaqembu ezombusazwe uthola ukuthi kusekukhethwa amaqembu athile ngoba phela ngazi ukuthi ikhansela elisebenzela umphakathi kodwa ke ngifuna ukubuya lapho ngoba egcineni abanye abantu uthola ukuthi into ebashayayo bashawa into ukuthi bona bayikhala eqembini elithile ngifuna ukuya lapho. Mfethu ngifuna uqamba ngabonaka lapho kulezi zinto zawo zepolitiki nani ayi lutho mina ngi-artist I'm a dancer I'm a singer I'm an actor so nje indaba yepolitiki le bengi-understand angaze futhi ngibe umuntu nje like kube khona umuntu nje obusy nento indaba zamapolitiki nani ayakazi akazi asasi. Okay ake ngibuye la sisi ngicela ukhulume nomphakathi njengamanje balalela abantu ngiyacabanga ukuthi nalomyalezo ofikile eindaweni eziningi njengamanje. Okokuqala sikhuluma indaba yokuthi lokwadlula abazali nala besekhona abazali akaze nakwe. Okay badlula ke abazali kuyaziwa usizi lini ukuthi uhlala nezingane uwena obhekelela nalezi zingane eziningi nampa nabafowenu bakhona nabo uyababhekelela. Ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi ikuphi okudingayo wena kahle okufisayo ukuthi kwenzeke la ekhaya nombukeli mhlawumbe engathi ungumsamaria olungileyo mhlawumbe ongathi yena hayi ngingaqhamuka mina ngithi hayi ake senze kanje ngilethe nanka ama-blocks ebekhona egcekeni omunye ethi hayi ngawaletha amasakathile kasemende ebekhona egcekeni ukuze kube khona okunyakazayo sisalinde ekuthenini ukuthi nawo umnyango wezokwakha nezokuthuthukisa komphakathi ukwazi ukungenelela kulolu daba. Ngicela ukuthi usho ukuthi ikuphi okufisayo empilweni njengamanje. Engifisayo ukuthi sikwazi ukuthi nathi basikwazi usilungiselele indlu mhlawumbe noma kube kufaka amanye amagumbi noma angaba amabili nje ngaba ngconywana lesi simo esiphila ngaphansi kwaso. Okusho ukuthi nalendlu ningavuma ukuthi extendwe ibe u-forum yona. Yebo singavuma nakhona ayikho inkinga. Okay bhuti wami unqamlele nje
amabili amathathu nje okugoqa ungathini kulesi simo enibhekene naso. Ukhuluma nomsamaria olungileyo, ukhuluma nomnyango, ukhuluma kakhulukazi newadi yonke yala kwaB kwaMashu. Akudlulise nje umyalezo ukuthi nifisane empilweni, ucabangela lezi ingane engemuva. Engakusho mfowethu ukuthi bengicela nje Nkosi yami bazizwele bakithi nathi ke kufike-ke lowo muzo ukuthi nathi basilungisele, ngoba kunemizwa obona kahle ukuthi loya muzo ongafanele bawulungise because kuhlala umuntu oyedwa vele. But kuneminye imizi enabantu abaningi engasizakali. Akube nobuntu, kwenzeke izinto ngendlela ekufanele zenzeke ngayo, ngoba phela isimo somuntu nomuntu asibonakala ukuthi okay nansi inkinga abhekene nayo kanje usizo esidingayo thina ukuthi sikwazi ukulungiseka indlela la ekhaya, kwazi ukubuya nezingane. Kunezingane engafiki ngisho ukufika la ekhaya ezalwa omama bami bakhona la ekhaya ngenxa ukuthi indlu incane. Indlu incane. Siyacela nje kumsamaria olungileyo Nkosi yami athinteke naye abone isimo sethu la ekhaya ngendlela esiyiyona. Bhuti wami, siyabonga mkhulu, siyabonga nawe ngesikhathi sakho ukuthi ube khona uhlale nathi. Sibonga kakhulu. Sibongile kakhulu usinyakazi wala sobonga kakhulu. uNkulunkulu athi ngihamba nani embe nathi yabo. Okay. Khona nisifisela kona kube right. Siyabonga kakhulu mkhulu. Kunjalo mbuke lapha ekhaya ezinye zezimo ekhona emphakathini yonke, kodwa la sifike kaB kaMashu. Ise-B number B394 Umqhele Road kwaMashu. Okay, B394 Umqhele Road kwaMashu. La sikhona njengamanje sizokhuluma usizi lala ekhaya. Nawe mbukeli uyayibonela ukuthi isimo sikanjani. Kubhlungu ukuhlala nezingane ezingaphezulu kweshumi khona la ecekeni ekubeni isimo sikanje. Makufanele kube khona ogezayo faka kuphuma abanye, makufanele kube khona owenza ukuthi faka kuphuma abanye. Kuningi okwenzakalayo. Abanye makufanele evuke ephuthume esikoleni faka kube khona abaphumayo. Ezinye zezinto khona ngisho imvula inetha fanele umuntu ephume ekwazi ukudedela abanye benze lokhu abafuna ukwenza ngaleso sikhathi. Ngakho ke mbukeli, nawe momsamaria olungileyo, nalo usizi esibhekene nalo la ekhaya okuyilona ekufanele sibhekene nalo size sifike egcineni sikwazi ukuthi silungise na kanjani. Mbuke lapha ekhaya le iNethezeka TV, ngasilandela lapha ku TikTok, ku YouTube, ku Facebook, sikhona na kanjani uthi Nethezeka TV, ku email uthi kwahlala unethezeke@gmail.com. Igama lami ngingumzothule ngokaShembe Isibongo Mafafuke njengetangabani sambane samba umgosi angalala ayiphinde ibonane yipa.